Sawubona. Yebo baba, Usuka kuphi? ngisuka eSouth Coast eMandawi. eMandawe. eMandawe. All right. Kwenzekeni lapho kulolu nyawo? Ngaphupha ngilunywa inyoka ebusuku. Kwasa unyawo lufana nemamba yenyoka. Waphupha ulunywa inyoka. Akusuye lo bengikhuluma ngayo. Anti amen. Omunye akusuye lo. Khona omunye futhi na uphuphe ulunywa inyoka wavuka ekuseni lunyawo lisavuma ukunyathela. All right. Sizokhipha inyoka engene onyaweni. Ingene ngani? Ngamaphupho. Manje na uthi yanyathela lwenzani lo lunyawo mama? Wenzeka na uthi yanyathela? Lala amasonto amabili esibhedlela. Ulale amasonto amabili esibhedlela. Uma Bathini? bathi bafuna Bafuna ukulincuma. Nezwele bathi bafuna ukulenza njani unyawo? Khulumani ebandleni bafuna ukulenza njani? Uye nini esibhedlela mama? ngilale mhla ka-18 kaze ngadishajwa mhla ka-5 ngoba ubaba wasekhaya sekufanele azosayinela ukuthi linqunywe onyawo. Wathi ubaba angiphume ngizohamba ngekumpostoli uNdlovu unyawo lami ngeze linqu. Uphi baba? Ubaba ngimshiye ekhaya ngisimo esingesihle wathi akuze mina ngedwa. All right. So but now uthi uyanyathela lwenza njani? Alivumi baba, Alivumi. alivumi. Liyahlaba, liyasinda. Liyahlaba Ya, nokudla angidli. awudli. Uhamba ngenduku noma uyafostela linje? Ekhaya ngihamba ngamabhaxa kodwa namhlanje ngithe Awuphinde ekhaya uhamba ngani? ngamabhaxa. Ngama crutches, ne? All right. But namhla uthe wenze njani? Namhlanje wathi ubaba ngincenge ugcobo likababa uNdlovu luzongikhumbula. Izokhumbula. Ke iphi le oil engubone lo ithenga la ngoba ngubone ngize ngubona ngoba la uzothenga oil. Iphi oil yakho? Nansi baba. Ithathe. Mbambele mic manzini. Mama phakamisa le oil yakho. Phakamisa kakhulu. Ibheke wenza kahle ngibone uyayibheka. Wonke umuntu akalula izandla kule oil. Ngiphi igama lakho mama? Nomusa. Wonke umuntu athi ngegama lika Jesu. I-oil kamama uNomusa siyayithandazela egameni lika Jesu. Ngale oil siyayikhipha ipoison yenyoka engene onyaweni yagqwala umzimba wonke. Siyayikhipha ipoison yenyoka engene kuNomusa. Memezana wonke umuntu athi Nomusa. Ngegama lika Jesu. Siyokumemeza. Sikulandile endlini yomthakathi. Lomthakathi namhlanje lomthakathi nenyoka yakhe bayaphuma emzimbeni kaNomsa. Lulani izandla. Uvule oil mama. Hlikihla unyawo ngale oil. Thele kakhulu. See
Hlikihle futhi. Uyithengile le oil. Na ufike ekhaya uhlikihle imilenze yabantu ngeoil. Ngithe ufika wenza njani? Hlikihle umzimba wonke ucume. Yena ke ngoba ngeke ekhaya uhlikihla just unyawo. Hlikihla futhi. Ithele futhi. Lulani izandla zenu kuye ke manje mthatheleni oil nivale. Phakamisa izandla mama. Thathani oil nivale. Phakamisa izandla. Bomakhelwane bangaphakamisa izandla lapho. Lulani izandla phakamisa izandla mama. Right now. Bhekani iphuma kanjani lento. Nanso kuyaphuma. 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 Nanso lenyoka njengoba iphuma la iyogadla umnikazi wayo emandawe. Lenyoka engenela kunomusa ngiyayikhipha ngegama lika Jesu. Ngiyayikhipha ngegama lika Jesu. Ngiyayikhipha ngegama lika Jesu. Ngiyayikhipha ngegama lika Jesu. Lenyoka engenela kulomlenze lo waka right. Lomlenze waka right. Lenyoka nanso kuyaphuma bheka. Nanso kuyaphuma. Nanso kuyaphuma. Nanso kuyaphuma mane. Right now in the name of Jesus. Right now in the name of Jesus. Nanso kuyasha. Nanso kuyasha. Bheka niphuma kanjani. Bheka nanso kuyaphuma. Ibheke bheka. Nanso kuyasha. Iphuma umzimba wonke. Iphuma edolweni. Iphuma onyaweni. Nanso ke bheka iphuma kanjani. Iphuma lenyoka. Iyomgahla umnikazi wayo. Iyomgahla. Teta lapha. Iyaphuma right now. Iyaphuma right now. Iyaphuma right now. Mekeleni nikasambaba. Iyaphuma right now. Iyaphuma right now. Ngithe sheshe. Nalapha esiswini nasemzimbeni wonke. Donsa isihlalo. Nalapha esiswini nasemzimbeni wonke. Ngithi lenyoka bekafakwe yona bathakathi. Ayisheshe hambe. Ayisheshe phume. Ayisheshe hambe. Ayisheshe phume. Lapha kulolwa nyawo right now. In Jesus' mighty name. Ibandla lithi amen. Azilingane inyawo neighbor. Mvuseni. Ichimani mvuseni Thembi mvuseni. Amen. Father, we thank you ukuthi namhlanje awuyizwe lento uthi ibhodla kanjani. Lezi zinto zaba ungakhohlwa into yasephusheni le. Ungakhohlwa into yakuphi yasephusheni. Yabona lokuthi uziphupha unqunu baqhumula abantu ebusuku wena. Ngicela kuzohlehlisa lento abakwenzayo nebusuku. Kule Sunday lesiya kuyona. Kule Sunday esiya kuyona. Le Sunday tshela makhela ukuthi le Sunday esiya kuyona. Siyayihlehlisa lento yenzeke emaphusheni. Kanti abangaphuphi bona usuku isidumbu ufile usemathuneni usemoshaka. Umuntu ofila akasaphuphi lutho. Kumele ngikuvulela amaphupho umhla ka16. Jesus. Nonke. Akabuyi. In Jesus' name. Ibandla lithi amen. Tholela amanzi. Lo mlenze awulingando. Lo ungaka. Lo munye unormal. Yimpi yasemaphusheni. Umele ngihlehlisa abanye beni niyaqhatshwa emaphisheni. Uvuka unemdwayidwayi ungaqabanga ukuthi umdwayidwayi nje. Kunomuthi phakathi kwale mdwayidwayi. Mama sawubona. Sawubona mama Nomusa. Yeah. Apha amanzi akho, phuza lamanzi.
Thank you. Molo inkosi siyabonga. Jesus. So le. Oza kimi. Yima straight. Sharo nyalo eliphansi kanje. Kakhulu. Lolu. Wathi liyahlaba lo. Ngathi ngcono. Ngathi ndiyafuna ukushaya. Ngathi uyafuna ukushaya. Awuphinde futhi. Shaya futhi. Shaya lolu. Shaya. 1 2 1 2 1 2 1 2. Usheshe. Kakhulu. Yeah. On a big Sunday service that took place on the 9th of March 2025 in Durban Branch, the apostle located this elderly woman. She dreamt of herself being bitten by a snake. And when she woke up from the dream, she found that the very same leg that was bitten by a snake in her dream was very painful and it changed color. This caused her not to be able to walk. The apostle instructed her to anoint herself using the anointing oil she had. Look at how God showed his healing power. After being prayed for and being anointed by the apostle, she has been healed. She can now walk in Jesus' name. Awuthi amen. Ungakhohlwa ukuthi lento ngiyihlehlisi bese ingenile. Ihlehlile manje. Hlehlile lento. Baba. Indala lento. Indala lento. Hallelujah. Phakama mama nomusa. Woza mama. Sheshis. Jesus. Hallelujah. Nangu sowuphilile. Nansi inyoka seyihambile. Nansi inyoka seyihambile. Ngiyabonga baba. Awu eminyakeni engaka ngigula Nkosi. Awu Nkosi ngilala ebhedlela. Awu ngiyabonga. Ngiyabonga. Mama, uyakhumbula ukuthi ufike uhamba kanjani? Bengavumi ngisho ngulibeka unyawo. Bengavumi. Uhamba kanjani? Ngihlala phansi yonke imigwaqo. Jesus. Awu kodwa iminyaka emingaka Jehova. Inamandla lento. Uthunywe ubaba wakakhe. Wathi mani mama angizi kuzosayina ukuthi balinqume unyawo. Hamba ujika kumpostoli. Hallelujah. If you need healing, Shalom Ministries. If you need healing, Shalom Ministries. Yeah. Who the Son of Man sets free is free indeed. The struggle is over.